uZulu vibe imbongo esimanje manje. Isihloko senkondlo sithi Dear Mama Part 2. Le incwadi yakho yesibili mama. Fundeka kanjena. Nansi incwadi yakho mama, ngikubhalele kwesibili ngoba ngitholanga impendulo koyokuqala. Abanye abantwana bayizwile imfudumalo yomzali. Mangivuka ekuseni ungekho eduze kwami, ngiduduza unembeza uthi sana lwami ungakhali. Ubuhle bakho oledi bebuqhakaza kuhle kwembali engenakubona futhi abuthengwanga mali. Okwadalwa kwalotshwa kwafezwa kwapheleliswa. Ngimdala nje manje ngiyinsizwa. Angithandi ukuzwakala sengathi ngiyakhononda, kodwa izinhlungu ngiyazizwa. Ngifuna indodakazi yami ikhule yazi ukuthi ukhona ugogo uyibhekile, njengengilosi ekhanya iqhakaza. Impela inkanyezi yethu yezulu, sibhekile sonke phezulu. Le ncwadi yesibili ngiyigoqa ngemvilophi, hlezi izofinyelela kuwena isidlule ezivuleni. Ubani owathi kuyicala ukukhumbula isithanda sakho? Uma lowo muntu ebona kuyicala, impela akangigwebe, ngoba ngiyakukhumbula mama. Ngifundile nje, ngikhulile nje, ngimngaka nje ngenzela ukuthi wena ujabule ngami. Baba nawe angikulibele, nobabili ngifisa niziqhenye ngami. Izinyembezi azehli zodwa, zehla nosizi. Ngiyakukhumbula ntombi zodwa, ngaze ngaqamba nengane yami ngophosha igama lakho mama. Salikhumbula? Ungasikhohlwa phela, siyakukhumbula. Ziyana nezimvula zezinyembezi zehlele etsheni lakho lesikhumbuzo. Kule ncwadi angikhali kakhulu, kodwa ngiyaduduza. Uyangibona mihla le njalo ngifukuza, hlebela usima kade ngezinkinga zami. Ngicela ngikhanyisele ukuthi eyami inkanyezi ikhanyisele kude. Ngiyakuthanda mama. Siphelele.